uhlalela ngayo isathane ngihlasela. Khuluma ngemoya nezwi lakho unganezelwa lutho futhi ungasuswa lutho kulo. UKristu Jesu. Amen. Bese ngibingelele aphile ngibingelele Mama ex-president ne-executive yonke yaseNatal West District. Ngibingelele amakhosikazi abefundisi, ngibingelele umama webhayibheli, ngibingelele ama-executive, amasekretha akhona phakathi kwethu, ngibingelele nawo wonke umuntu nomzalwane nomntwana kaNkulunkulu okhona phakathi kwendlu kaNkulunkulu. Amen. Amen. Sizoya emkhulelweni kuleli zwe. Unyaka ka-2026 sisuke unyaka ka-2025 sathi masifika unyaka ka-2026 wathi uPresiding Bishop wethu relocated, repositioned for mission and ministry for the other side awaits. Sathi masiya kuFebruary limited sesizwile ukuthi uPresiding Bishop uthini, wafike wathi uGeneral President wamakhosikazi asemiseli, trusting God's plan for the other side awaits. Unyaka ka-2026 Natal West Amahle District 800 besisuke ey'ntabeni zase-Eden sathi hashtag ingqondo entsha, sathi hashtag renewed minds. Kulo nyaka siyaqhubeka nohambo lwethu, sithi ithini yalo nyaka ngokuhunyushwa abesifazane bengqondo entsha, bathuthiwe, babekwa, bamiswa ngokholo. Women of renewed minds have relocated and repositioned by faith. Into nje sihlangane ngayo ku-2026 zoqinisa ukholo, to deepen our faith. Ungangathathi lutho kodwa uphume nento ethi ukholo lwami kulo nyaka ka-2026 lo convention lwehlukele ezansi lalanda amandla laqina. Singena Mama ex-president, singena kulo nyaka ka-2026 sisuka ku-2025 isithe siguqula ingqondo, sathi senza sengathi ngenxa yolwazi ingqondo yethu etholile ku-convention ka-2025 sathi sinezinto thina esesazi ukuthi abasezulwini noma besemhlabeni abasikhulumi bangathi bangasemhlabeni, bakhuluma lesi sasezulwini. Sathi thina sesiyazi ukuthi noma sisenyameni kodwa sisiyinyama. Sathi siyindongwe lokupha oluthuma liphohlozwa, siyazi ukuthi ukuphohloza sikuhlushwa kodwa kuveza ingqondo efihliwe kithi. Ngakho kusenza sithi noma sisezweni kodwa singenzi izinto zasezweni, senze izinto zasekhaya ezulwini kodwa sisezweni. Lapho-ke sathi kwenza ukuthi kufanele sihlahla esivuthayo esabona uMoses, ngoba abantu basezweni babuka lento esiyenzayo bathi ukuyicabangisisa ingqondo zabo zingafinyeleli kwempilo ephilwa yamakhosikazi, kodwa ngoba iletha isiqhamo noma izithelo abazifisayo nayo bese besondela
bajike lapho bebheke khona baphenduke bathathe elinye igxathu noma elinye indlela. Sinabo mama-ke ngo-2025 abajikile ezindlela ezizangabe ezimbi nezingamvezi uNkulunkulu njengenkosi nomsindisi. Yikho-ke le thing iqala ngokuthi we are women of renewed minds. Ngoba le nto ye-faith ngeke uyiqonde ingqondo yakhe ihlezi ey'ntweni zayizolo. Uma sizongena eqondeni lento yokholo ngeke uyenze lutho into yokholo uma ingqondo yakho izokutshela ukuthi uma ungena izile kwakho uyahlushwa wena. Sizocilonga nje ukholo. Ngithandile uMaxhosa ethi singeke silingile ukuthi sibone ukholo lwethu lusebenze. Sizokwenza leyo nto ngo-2026. Angiqala ngokubonga ukuthi ma-800 ku-2025 siyilingile indlela yokuguqula wena. Ngike ngahamba emsebenzini ngabezwa umama uma oyedwa ekhuluma into esithe ikhuluma ku-convention ey'ntabeni zase-Idileni umuzwa omunye ethi #ngqondethu. Ngathi hayi usiyazama ngoba insika ivele isuke nje. Uma-ke sizongena kulo mgomo district 800 ye-faith idinga siqale sidefine ukuthi faith iyini. Silingile ukwenze njalo ngokuvula kwenkonzo sivula incwadi yamaHebheru. Uma ufuna i-definition of faith uzoyithola kwincwadi yamaHebheru chapter 11 ivesi yokuqala. Izokutshela ukuthi uqiniseka nezinto ezithenjwayo. Ibisithi khoma, ibisithi ngokuba uqiniseke futhi nezinto ezingabonwayo. Ngiyayithanda iversion ye-English. Ithi faith is the assurance of things hoped for. Ibisithi khoma, ithi but an evidence. There is an assurance, isiqiniseko, and an evidence of France. Kodwa izoba nenguishi kwenu, fakazi bezinto ongakaziboni. Athi umpostoli Pawulo usibize sengathi uyazibona. Usibize ngezwi ngoba izwi liyadala. Usibize zingakaveli usibize kodwa wena ngokukholwa kwento ethembileyo ubisubisa into ongayiboni kodwa ngokuthi ukholiwe yilo othembisayo ubusuyibiza ngoba lo othembisayo uthe injalo. Ifana nomshado. Lapha endlini ngishade umfundisi uKhadela akafiki. Ningayithi. Lapha mama unoBhayibheli. Unyaka nje ka5 ngishadile. Kwakuwumsukuzu. Kwakuwuphathi ongaphezulu. Kuhlanganisa umndeni wamaFuleka nomndeni waKhadela. Kunezinto ezenziwa kwamaFuleka nokwamaFuleka engihuqile ngazongena nazo ngathi ngiready. Senginkosikazi ngiready. Kukhona izinto bangikhize noKhadela basihuqile wathi senginonkosikazi unkosikazi wami uzokwenza u1 2 3. Zathi ungayihlangana lezi zinto ayizashayisana. Ngathi uma ngithi kungane njengokuthi ikhandlela sizothenga kunganjani sithenge ikhandlela elimhlophe Nkosi yami ilona elingahambisana kahle nendwangu yalapha ekhaya koKhadela. Wathi uKhadela lokhu kwaqala
wayiswa lapha kwahadeli yelo ngawubuka yelo ngawubuka ukhathi ngathi kanjani bafinyelele kanjani kulesi simo la ekhaya ngoba what goes with what wabiza isandla esisesandleni sikaJehova esakhuluma ngaso ku-2025 saphotoza undongo eliyinyama kaSikhulini ukuze vele ingasimulo ukuthi khohlwa nguwe awukwazi ungene kulo phokho usekho kwamafuleko kwafuna ngicela izinto suwela ngizalo zafa ngomama wami ongithandayo wangitshela ukuthi ayikho indlela ntombazane umuntu alidlonge emhlophe ube ikhandela elimhlophe kwafuna ngithi noma ngabe ngiyabona ukuthi ikhandela elimhlophe lizongena la kodwa ngoba ubaba wami phekhayo uthe liyena liyangena kufanele lingene liyena faith is into yokuqala obedience. Faith, muzongena kwi-faith, naye ungene nawe. Ungasikhohlwanga wena, yaye ukwazi ukukholwa. Angikhathali ngenzani. Faith means obedience. Uyazi ukuthi ngizokwenza ngixoxe. Sifikile si-executive. Sihlomile wathi uprincipal umlungu. No. Alithi umdede. Sefile itrack. File executive legislative. File executive legislative. Isongolo lokho. Sahlanganisa amakhaya sathi umlungu uthini. Wathi umlungu lo wanikwazi umsike. Sathi thina sizubanga umsike wathi no. I don't want to take chances. Ngezane zami ziyabhala i-agriculture kusasa. You are not going to put the tent. Ingqondo yami siyaxinga because ukuhlela kungukwethu kodwa ukuphumelelisa ngokwasho thina senza sisuka idibeli sijayva sizomlitele sifake amantombazane sidlale athasuka amantombazane emakhaya sibe sesiredi kanti asikuzange ukuthi kuphumelelisiwe ezulwini safika inkosi yamakhosi ithi no not at this hour not now faith sathi udumuzela nathi saba nolaka saba discouraged sathi ikhombe sizaphi ubusisaphi kuNkulunkulu kanti le nto besisukela esikwenzela wathi uNkulunkulu lindani isuswe yimi lindani. We even saw this convention not sitting yesterday. Senze plans sakhephula sathi okay convention awuzuhlanga ngolesine asibuyisile umsebenzi uzohlala ngolesihlanu wathi uNkulunkulu I did not ask for your help. Sakhumbula laba bantwana baka-Israyeli umphongo lo bazama ukuthi bawubambe sabuka ukuthi uNkulunkulu wethu nonya yini kufela abade bewubamba umphongo ukuginqika webazalwane upholo ayikhulumi ezinto ezenzeka sengathi ziyingozi nathi zimane zaqondana. uNkulunkulu neplan nathi yithi esingayazi plan kaNkulunkulu kodwa iplan yona esiphidrawn ongena uconvention ngolesine sathi masesibuyele endlini nalamakhosikazi sahlala phezu kwembhede sakhumula sakhala wangena i-item by item saqeda just 2 hours before the time that was set which was perfect. Sabuyela kuNkulunkulu sathi uNkulunkulu phela izindlela zakho siqhelile ngesethu angiyeke angene eyisekuwe. Faith is a strong, unwavering faith or belief or confidence in a person. It's a little definition. Unwavering belief or confidence in a person. Into enganyakaziswa, into emileyo, into enganash
ungashukunyiswa isimo. Into engenakho ukuthi ngamukele noma ngamukelanga. Into engenakho ukuthi ngiqhelile bezwa bonke besifase nabo banikwa bonke kodwa ngasala mina unwavering belief in a person you say you have faith in. The definition leyo. Unshakable is the other way to feel engqondweni yami. Ukholo yinto obambelele empilweni. Athi noma seshinto ongayithandi. Athi sodana mama. Nokumelele bonke. Okukini. Athi yilani liphi uthanga lisazoliwa uNkulunkulu noma ngena kuleli bhathi elovu. Athi qokani isigqoko. Salusi ulokhu ubambile uthi mathanga isigqoko. Ungathiwa ngifaka i-breastplate yiyokulunga ngikufaka ngilunge uNkulunkulu bona mina ngilunge. Ulokhu ubambile noma ngabe kuyashisa noma ngabe kumnandi. Ikholwa elingahambi ngama-situations. That is faith. Esifisa ukuthi sehlile ngayo. Le ndaba ensifundayo ike yamkhazimisa umfundisi. Lapha uJesu wenyuka nabafundi abathathu kwisixuku esikhulu. Ufika khiphe u-12 u-7 afika khiphe u-12 athe sewukhiphile u-12 aphinde akhiphe u-3 enyuke nawo entabeni anganyuki nabo bonke. Uthe kwi-chapter eyandulela lesifundileyo wanyuka nalamadoda amathathu. Uma efika nalamadoda amathathu entabeni wakhuleka kwakubonakala uMoses. Kwakubonakala no-Elisha. Kwasekuba uJesu. Wezwakala omunye wabathatha wakhazimulisa uJesu. Kwehlizwe lithi leyo indodana yami engithokozele ngayo izweni. Wezwakala omunye wamadoda ethatha amatende. Wathi uNkulunkulu usuka Sathane ngoba sibizelwe ukwehlika. Uma sebehlilile le chapter yileso sikhathi besuka entabeni sebehlilile. Uma behlika uthi ubashiye umzuzwana uJesu usale ufika ubaba onendodana egulayo. Iyadliliza le ndodana. Iyadliliza ikuthiwa idliliza izingene emlilweni. Uma idliliza uyeza lo ozayo osenkingeni uza nendodana yakhe mfundisi. Uma eza nendodana uthembile ngoba laba basondele kulo abambonile ehambe esindisa abantu. Noma bengamfiki uJesu kodwa ithemba labo ngoba ukholo luhlezi ethembeni onalo. Ithemba labo lalisekutheni laba basondele kakhulu kulowo kwazi ukwenza into. Ukholo uyakwazi ukuthi uthi usondele kodwa ungahambi naye. Njenganamhlanje sisentabeni ka-convention sisondele sibingelelweni kodwa kungenzeka ukuthi ukhona lokho. Bayathandaza bomama noBhebheni. Bayathandaza abafundi angasindi umntwana. Angaphulukisi umntwana. Futhi senjalo akuthaka ukuthi usho uJesu. Le ndodana ithi nali ithembe bengize kulo. Igijimile kulo ithi Jesu ngihawube. Yile ndodana ehlobo lokugula okunje. Athi uJesu ukhe ngiyakuzwa ibisidlulela phambili ithi ngesebenzamile. Yayizwa sebenzamile laba. Mina ngiyazi ukuthi usuke wazanywa wena. Wena usuke wazanywa wena wakhamba president esenetheni bedlula. Wakhomba mongameli bedlula usanywa ukuthi ngeke luside ulokho uphethe. Kodwa ngizothi convention ka-2026 nalo ukholo. Thatha nalo ukholo, thatha nalo uJesu. Uthi uJesu
ngiyambona nje ngamehlo engqondo babuka ngalamehlo athi nina njalo. Uyawubona lawo mehlo kamzala. Uma kukhona isivakashi engafuni ukuphoxa phambi kwesivakashi akuthi Claire yeso leyo imali ingane zemle emakhaya. Ethi nje wena uma ephuma lo sizodibana. Uya ngathi uyababuka abesethi nina besisizukulwana sokhola olungekho oluncane. Abesethi la ngidileka khona. Abesethi khoma. Abese emkhulukisa umntwana. Bese besondela abafundi. Bazobuza. Bazocomplain ukuthi yini thina kanti sihambe nawe. Lamandla akho ungasiniki thina wena lamandla. Ahambe kuwe lamandla complain le. Kube wena wedwa ukwazi ukubeka umuntu izandla sinde ngoba nathi sisamile sitshela ukuthi ngoba sihamba nawe. Singakwazi sinawo lamandla ukuthi singabeka izandla umuntu asinde. Wenziwe yini? Uma wena usufika usibeka izandla asinde kanti thina sibekile izandla sihamba nawe. Usitshengisa izinto wena ozenzayo. Kodwa thina lezo zinto uma sizenza zingasebenzeli ngendlela wena usebenzela ngayo. Babuza abafundi. Wathi ngiyamthanda uma ilela verse lenhlamvu yesinaphi. Ngiyamthanda bekulela verse lenhlamvu yesinaphi. Ngizwe ukuthi uthini uJesu umephendula. Bathi abafundi verse 19 basebethi kungani thina singakwazanga ukulikhipha ledimoni. Wayesethi kubo kungenxa yokholo lwenu oluncane. Wathi khoma. Wathi kodwa naye contradiction futhi shwa ebena. Wathi nina nokholo oluncane. Kodwa wayesethi khoma. Wayesethi umuna ninokukholwa okungangenhlamvu sina la yezi contradiction. Ufika wathi nokholo oluncane sengiyayibuza ukuthi vele uncane kangakanani inhlamvu yesinaphi ngeke uyibonise esandleni sakho. Usho ukuthini uJesu uma ethi afika athi le nto ayiphumanga ngoba ninokholo oluncane. Abesethi khoma athi kodwa umunokholo lube lincane njengenhlamvu yesinaphi. Ungathi kule nto suka la uwe la. Ngadideka ke manje. Kuthi uJesu uyamdida ke manje. Uthela nokholo oluncane. Usethi manje ukholo oluncane kodwa leyisusa intaba. Olungangenhlamvu yesinaphi. Ngalithola mase phaba nechat. Ukuthi cha uNkulunkulu bengalinalo ukholo mina. Uyayizwa la? Ngoba ukholo uqiniseka ngezinto ongaziboni. Uzibise sathi uyazibona. Hey ngicabanga nami manje. Uyayibona letho? Ithi you take a step when the stairs is not there. Ithi uphakame hayi ukuthi vela step isingubone ngibeka unyawo cha. Ngamanye amazwi iposition yabafundi yayithi vela step isikubone sibeka unyawo. Uthi uJesu cha. You are in a wrong position for faith. Position yourself right. Iposition ye-faith right. Ithi iphakamisa unyawo. Uthi ngiyahamba manje. Jesu hamba nami. Uthi ngiyahamba manje. Singethi steps yosifolayo. Usho ubona kahle ukuthi uzowa. Kodwa uyiphakamisa unyawo. Uthi ngiyahamba ngaJesu. Ngiyahamba manje. Ngiyadlula la. Uthi ngiyahamba ngaJesu. Vula hambe manje. Abafundi babethi vela steps sihamba. Wathi uJesu alukho lolo khona. Ukholo olukhona yilolo likholelwe intweni ezingabonwayo. Uphostoli Paul kahle ngalokhona. Uthi uma lokhu okubokwethemba noma ukukholwa yikho sekuvele akusekho ukhona. Ukade ukhulekela imoto ubisivele imoto ngeke uphinde ubuyele kuJehova uyokhulekela imoto. Ngoba imoto injani ifikile. Ngakho manje ukholwa kubiza izinto ongaziboni.
ungazibizi lezo. Ubiza lezo ongaziboni. Uvuka ekuseni uthi uNkulunkulu ngiyalibonga usuku. This is your day that you have made. I will rejoice and be glad in it. Ungakayiboni ukuthi ngiphatheleni. Lithi noma sekuvele igijini, uhleka Jobe. Sithi ingane yakhe ingqala yona. Uthi this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. That is faith, calling things that are not seen as though they are. Usengathi sinjalo. Hamba nami. Uyabona ule nyaka 2025 man-president legislature sisi ngizwile ubhale funda kunomama badlulezi abanye abashonanga bayaphila badlulezi ingane zabo abazisalayo khona mama badlulwe abazukulu babo khona mama abadlulwe abanye babo khona mama basukeliwe nje abafana babadlula yabona ukholo beyaphambana fika lapho ubone ukholo usifike sesithi ngathi bangatholakala ngathi bangaboshwa thina sedlule lezo zinto izinto zasezweni lezo ukuthi ngathi bangatholakala ingathi ahamba ejele thina sesimosi ingathi bangatholwa nguwe bengatholwa amaphoyisa wenza ukuthi uNkulunkulu nalabo abahluwele abakude awubasonde uNkulunkulu sikhulekela ukuthi noma bebulalile ubanga kodwa bona bangafi bengahlangana lawo ngokuya likhawo lebhakeni akwenze lweyingubo yempilo yabo ababizwe babizelwe kuwe basindiswe bathi bengene ejele kodwa bephethe insindiso ngokuchitheka kwebhasi lomuntu owasihlukanisela wena calling those things sengathi uyazibona noma singazibona nakho ukuthatha emfuna sihambe ngakho sibuyisithemba lokho sesiyenze i-definition of faith fuhambe nakho sithi what yizini ezinesifaith sikhuluma ngento entathu ezinesifaith ozoyithola kule ncwadi esifundileyo. What faith is not. One, faith is not the amount. It doesn't matter the amount of faith you have. Lesi scripture sifundisa ukuthi ukholo awukwazi ukuliqala ukholo. Uthi ukhola kancane lo ukhola kakhulu.
ivela kwakho ithi gqi uyibona iqale lapha into ayibona kwakho ivela usuyibona ayiqalanga la iqalele emkhathini yabona usathana uqala lapho ukungitshontsha umucabanga ukuthi zonke izinto ezithi gqi emnyaka wakho uyathakathwa wena khona ongafuni phuma kuleyo ngqondo leyo phuma kuleyo ngqondo uzokwenza izinto zihlelwa le kwenkamoya uqaliwe hayi khumbula uJobe kumakhelwane oyenzondo uJobe akhosi uJobe yenazo waqalwa le endaweni ephezulu izinto zakho iqalane kakhulu ungenayo indawo yokungena endaweni yikamoya izinto zakho zobonakala emhlabeni ubabona futhi abasemhlabeni abangakufuni nabangakuthandi kufanele mina owamaphuzu umamkhulu olapha ekhaya esakhe ifunda zonke esamizi asibina lutho wayenyangeni waqhiba into khohlwa yonke indaba zakho ziqedwe phezulu nginikiladi-ke namhlanje longena endaweni ephezulu ukhona ubiza izinto ziphambane nesimo sibonayo uthadaki umfana wakhe evula isirabha ngonyawo uthi uprofethi ngegama likaJesu uthi it's a matter of time asikwazi siyoba yikho kodwa kuzocaca sathane kuzocaca ushindakiwe indoda ithanda usungele embhedeni wayo uthi ungumprofethi wena wathi kodwa sesele kancane uzovela yithini indaba zakho ungasiyedana uyafuna ukuthi athi indaba zakho zile asiyedana elami iBhayibheli lithi uHana noKayini babeshada u-Elkana walikwa madodana waze wafika kunamba 7 lithi iBhayibheli elami akuvalwanga inzondo kaPenini ukuthi uHana abathola abantwana lithi isandla sakhe over nasivala isibeletho uyamcabanga wayo kube she wasted her time hating uPenina wholeheartedly wasting time and energy yey makhosana siye waste isikhathi siyasinto eshilo thina sayumele shilo ngokholo sibuyile esayivaliwe sibiza abantwana bethu basophuzwe lodakwayo sibusisa abantwana bethu bathola imisebenzi akhathaniseki ukuthi iminyaka ingakanani ngoba ukudliwa isikhonyana uJehova uyakuyisa yilona ukhona esizophuma nalo la ukhona masihlangana ngolesina sikhali sihlanganele ukuthi usebenzelele uJehova wena ubethi inkosi khona kusha ungena uthi yeyi umakhosikazi khona kusha okuyidostep yabengubonayo okungahambisani nokholo kwami kulekiseni senyunge sithathe i-aeroplane yasesibulini ngokhona sithi uNkulunkulu naye inkosikazi ithi umyeni usiqala uphuzo awusinikanga amadoda aphuzayo uthe wena masekhembela kuwo ngisho abayeni bethu bazokhola ngenxa yokholo lwethu lungisa uNkulunkulu lungisa umyeni walomntwana lungisa ngihamba izangazi zathi sihlangana ngolesine kungena amakoti ethi ubaba akasabuyi eGoli sengihlezi nje sesaba ngisukuphuma ngoba siyazi udaba lami ukuthi sewunkosikazi zogalile indoda ayibuyi kusho abakhosikazi ebhaji aqala ayethi kulungile akasabuyi ntanami athi hamba ngekhaya qhubeka upheke qhubeka uthumile
into yokudlala. Akasiyo ukudlala. Izolo ufika athi uthi abenzani bayasibambazela. Vele nje siyamazi. Abenza kancane lonkosikazi. Halala entambama uma sesigena entendeni baba beke ufana nawe. Winto yasha shisa. Hayi umhlaba. Umhlaba. Into ye-faith uyayiphila. Into ye-faith ufundiswe. Uthathiswe likushoyo. Njengoba lesifundela bethulini lethu aqonde ukwenzela ukuthi umusuku ubiza lezi zinto zibe namandla okwenzeka ngoba amandla asekuliphileni ivangeli. Ngesikhathi uphila ukhwezela inkuni zamandla. Ngesikhathi usulibiza selidingeka izwi bese liyenzeka. Asikho ukuba umshumayeli noma umfundisi ukuthi hayi niyazi uNkulunkulu ezwini lakho lithi konke kuyasebenzelana kubeka okuhle kubani ngoba ukukholwayo uKristu nje uyakholwa yini. Impilo yakho ithi uyakholwa yini. Emsebenzini impilo yakho ngingavakasha kwelinye office ngingazi ukuthi ukhona umama senenhlaka phela okwazeka iMaritzburg yonke. Ngingazi ukuthi ukhona umama osebenza kule office lofuna nje usizo. Ngafika ngangena angimboni futhi umama yathi iqhubeke. Ngafika ngangena ngamlayini ngashubhesha mangifika asuke aphaya kuyithela ukuthela number 5 ukuthela number 7 asuke athi ngicela ungiphekela umama uyamazi ngicela ezekini adehlezi uvali ngithela number 7 sishishela siya kuthela number 7 ekuthela number 5 yena ehleze off umntwana ngingamasukofa nkosikazi yebhanti encane sishishela sibaningi sihluphekile sibaningi sifuna usizo uma sengifikile bathi cha ubona ubuso president useyasuka lapha akaboni muntu usathi ngicela ungiphalawo sengifikile uthele ngibona ngobuso alo umntwana engiphambi kwakhe uthele ikhona avelathi how ukuphela sisi athumethi sisi abesebheka uthela number 8 athi uthela number 8 ngezandla ngithi number 5 akabona uthela number 5 lo obhiza athi lo how ukuphela sisi athi uthela number 8 yasho kimi ukuthi akanjeni umsebenzi usethe qhiba wabona ubuso ukuthi president wakhumbula ukuthi ngingamsiza lo ngoba ayiphezulu lo president uNkulunkulu asiza likho izulu lo president alikho nezulu lamakhephu alikho nezulu lamabhatshabofu ukhona izulu labantwana Number 2, esikuthola kulesi scripture, it is not what you know, rather what you believe. Uyayizwa ke manje? Kunezwe lithi faith comes by hearing and hearing the word of God. Kunezwe ethola kuma-Hebrews 4 ngake ngafunda ngomlobheke ngathola isakhe lithi izwi
you need with faith for it to work for you. Number 3, it is not the size of the demon. Yayizwa lapha abefundi babebuka isigula ukuthi yabona isigula yabona masingasindisa isigula sizoduma nathi njengoJesu. Akusisi isigula esincane lesi. Unqobo isigula. It's not the size yento obhekene nayo okufanele ubheke. It's the size of where your trust is. You work on the size of the trust for the problem to exit you. You work on the size of your faith, not on the size of your problem. All that means. We're going to tell we're going to tell I see as a so you must have figured out what I don't know who is so funny. We must look at that. I tell you, what's in the who can never I now for to finish. Can't I want to finish. It's the size of where you believe. You think that's which is some of the sun. It's not the size of your faith, but it's where your faith is. Number 2, it's not wazibani ngoba babengabafundi bengazi uJesu kodwa ukuthi lo omaziyo ukhona kangakanani lo maziyo izwi likwazisa uNkulunkulu bese umixa nokholo lwakho bese kuphuma into okwesithathu kube ukuthi akusiwo ama challenges okufanele wabuke emakhulu kodwa uNkulunkulu okuyena ususa ama challenges emakhulu. In conclusion, if the subject matter of this scripture is faith, uma le scripture sifundile ikhuluma ngokho verse 21. Lolo hlobo lwedimoni aliphume ngaphandle ngokukhuleka nokuzulukuhle. Akakhulumi ngedimoni elikumfana. Ukhuluma ngedimoni elibamba abafundi. Yayizwa idimoni elibamba abafundi sesidiagnosile sathi yini lack of faith. Uthike ukuze ube ne faith wenze njani uyakhuleka uyasiya. Angene it's 800 this week. Uba complain nje. Complain ukuzulukuhle. It's lack of faith. File kathatha bemali. It's lack of faith. It is a sign. You lack faith. Christian. Yeah, I guess I'm right man ngokubanda ididi. I guess kumele mali masibande umasibanda. Sishise umasishisa. Uyakhuleka uhlezi phansi wena. Uvulile wena uWhatsApp wena. Ufuna ngetendeni wena ungafuna ukukhuleka ngoba ngabe uhlezi emontweni yakho. Ulinde lapho uzobambisana nawe, utendela ngafuna ukukhuleka. Uyakhulu uhlezi phansi wena. Uyabukela uyadudwa. Uyaqhwaba uyakhomba wena. Sizele ukuzoduda la ufuna ukududa wena. Awufuni ukudumisa wena awushaya insimbi wena. Awushaya insimbi wena ukhuli wena uthula umlomo wakho uthule. Sithula sisandumisi siyakhuleka umlomo wakho uyaphi? Sizahlanganisa la. Ukhulu usise moyeni. Sikhuluma ngekhaya.
sithi masibela la sinyakaza sele kuthatha isekuqalile lokho kuhlangwa sekwebile qedile ungabi inquisitive uthi enziwa yini abakhosikazi hey ngeke ngabona mina uDavide buka umuntu ongesiyo umjiyo enanju ithatha umphongolo yawubeka lapha mfundisi kuthiwa isonju yayiza yuzule athula umuntu uDavide athi kungenzeka kanjani ukuthi into yamaJuda isebenzele umuntu ongamaJuda wonqela umphongolo kuthiwa uDavide eyinkosi wayithuka enzeleka into yenziwa lento asuke umphongolo sizozungeza umphongolo wesivumela usasino Jesu usendaweni lo ungena sivumelwa ngoba sizozungeza umphongolo sinazinto thina sishiye emakhaya esizibone singahambi necontract esayisayina noJesu sizobikela umphongolo ukuthi kunezinto esizibonayo endlini zethu ezingahambisani nawe nakho kuphela uthanyeza abantwana bami bengasebenzi sizungeza umphongolo siphathe ihamba ngabona umuzo uqala ngokuphuka ingqondo usathana leli vangeli liwubula bakwabaya kufeni ubona ubula nje kwabaya uyakufeni uyabona ungangena endlini kaNkulunkulu ubona umgcotsho la umbone isiphukuphuku uyakufeni ngoba uqhobo olisandla kade ngisho le isandla esilo sophethe ayithandi sophethe angikholelwa futhi nguye noma ngimbuka kangivekeli kahle kodwa into eyenza ukuthi ngithobe ngisala isandla esigcina usophethe ngoba isandla esigcina usophethe nesisandla esigcine mina uma ingayithobe isandla esikasophethe angikwazi ukuthi ngithi ngiyasithobela esigcine mina umenza umqambi ngawo uJesu John 15 thandana yilo umyalo enginika wona thandana njengoba mina ngithanda nini ngithanda hayi ngothando kamakhelwane sophethe ngithanda ngothando uJesu afanele mina uJesu uthume ngona mina uJesu ngimona mina uJesu ngimona ekseni avuke akhipha ilanga liphumele nabama abantwana mina bengingonile ebusuku abengisinkwa tafuleni lakwangu agadebe ngingakhulumanga kahle ebusuku abagcina emgwaqeni bashona abanye abantwana babuya bami ngingenzanga lutho ngoba uNkulunkulu nomusa ngithi umusophethe ngona ngithi uma ngifuna ukumbambela inhliziyo athi umoya ingcwele wayini athi wayini athi umusa kaNkulunkulu ukwanele wena ngithi umusa kaNkulunkulu athi ungeke umenzele umusa yena ngithi uma ngingena ukumenzela umusa usophethe athi uwenze njengoba uJehova ekwenzela nawe istandard somusa siwenzela abantu nestandard sothandi lesithini sisi uyabona ungabathandi nje uthuka usimakade umuntu ongamkhulumisa endlini uthukile usimakade umqedile ngoba uthe wena nawe ungithandi nabakho-ke nama ngizibathanda uthi thanda nami athi khona John 15 athi uma ngithandana bayokwazi ukuthi ngingakani uma ningathandana ngisipha bakaNkulunkulu full stop ngqe angikutshela umpostoli Paul udlulela phambili athi umisiwe kungaka athi ukukholwa athi ukuthemba athi uthando athi kodwa kwedlula konke uthando athi khoma athi uma ungathandi ngeke ubone umbuso wezulu hey full stop lakhiwe izulu nasi bengisathi usathana usorobha ngani uthi unabangani bakho ku convention uthatha isihlalo sibeka uthi ngani namsiqokana usuwathengile namakusikona kahulumeni ayazobola mphela mfowethu le ntombazane ithasile sozesidle ngebreakfast asithenga amafruit awudlile lalela awudlile kodwa ukhe emkhulekweni uzilambisile ukuyihanga strike kukhona abanye la endlini abathi bafastila nje bafastana yebo lezinto eziphuma la emlomeni wakho it is not counted as fasting it is counted as hunger strike uziwisha wena ukudla
awuqishwa ngopresident uzincisha wena ngoba ngithe mina akufasta kakhulwane umuntu uzazi ukuthi awukhona ngaye udlila ama-muffin akawuwethi wayithengela ama-cake ama-chips wahlala lapha emuva wafohloza ukuze sikhulelele kahle sibone ukuthi awukhohlweni njengamanje ukhamaflajile wena uzenza sengathi ufastile kanti awufastile ukuyihamba sayo usathane athathe uhawulo khona alenza njani uhawulo khona aphuka lona umenze ubeke phansi uyabona ngesikhathi ulibeke phansi usekusilile ukwebile ngokomqondo ngithi wabeka phansi kanti kuthiwe abakholwa babamba ihawu lisihlangu sokuvika imicibisholo iyeza imicibisholo angithi isihlangu siphansi umuzi ethi uNkulunkulu wami ngithembisiseni weJesu isihlangu siphansi sokhona igama kaJesu lisebenza isihlangu sisesandleni ufakile inyama ey'nyaweni zakhe iy'cathulo zokuhambisa iy'ndaba zokulunga zokuthula ubophile ukhalo lakho uphathile inkemba Yesu bese umbiza uJesu ubizwa abakholwayo abaphethe isihlangu sokholo bathi ngegama kaJesu uvulele ulwandle olubomvu bahambe emhlabathini womleyo bathi ngegama kaJesu kuwahlimana ekuseni badle bese hlali bathi ngegama kaJesu athi uJesu shayintshe kuphuma amanzi edoleni bathi ngegama kaJesu kuvela izinkwa emzini yakhe kodwa babiza igama kaJesu isihlangu siphansi awuthatha isihlangu awuvusa isihlangu sakho new position new location isihlangu singasuki yiyo leyo position engizoyisho isihlangu sokhona njalo lapha khona uba isihlangu sokhona uthi untenga umile uze umoya uvunguza ngapha ngapha uthi mangingasuki kuwe sindisiwami mangingozeli inkosi emsebenzini wakho hlala nami baba ngiphi inzuzo yokukhuleka sizothatha isikhawu ihlala phansi vele angilula ukuconvince umuntu ukuthathana nomsindisi engakahlangani nomsindisi usuku Ambala mo Isaiah 40 verse 31. But those who hope in the Lord shall renew their strength, and they will soar on wings like eagles. Ngifuna ukusho njalo, but those whose hope is in the Lord shall renew bonke la othemba la leJehova bayahlasela imali bayandisa bahambe bangaphela ngike ngathatha isikhathi ngifundisa ngafunda ukuthi why kulelizwe sifaniswa nokhosi kwathi ukhosi number 1 lithatha isikhathi sihambe lodwa uyibhekile ingozi zabangani abaningi uyibheke ingozi bathande bonke bakhulumise bonke hlekisana futhi nabo bonke musukunyukela kude entabeni nabo bonke khetha abathathu kwabawu-12 njengoJesu khetha abathathu abazonyuka nawe ngeke bakunyuke nawe bonke noJesu abanyukanga la uyini wena ukaba ukuthi ungathandwa mina ngiyazijoba ngiyokuthi ngithanda lonke ikho umnyameni hayi ngikhuluma ngathi ngithanda konke hayi ngabe ngisemnyameni angikho umnyameni angithandi nonke mina ngiyazi futhi akubhekile ukuthi ngithanda nonke ngoba ngithanda ngoba kuyinkomo yokuthi angikho uKristu angikhathaze mina kodwa ngiyathanda nonke hayi ngothando olufanayo ngikhetha abathathu kini nami ngizonyukela nami nami amandla akho
Ukhozi twice is a bird that flies alone. Kushiwo kuthiwa the altitude eflya kuyo ilevel altitude ishiya zine ngaphezulu inyukela phezulu kwi-altitude yenyukela phezulu bazalwane base-800 siphelile isikhathi sokwenza sengathi uyakholwa shiya ama-sparrows lapha ezansi nama-pigeons lapha ezansi unyukela phezulu flying with the eagles. New position, new location. We are flying with the eagles. Flying alone, not flying as a flock. Sihamba sodwa, sihambi nabangani. Sivuka sonke sithuka nilanga lalungiswa. Wena mfana nabantu abantu. Sinyale ebusuku sibuka amakhona ethengela. Abantwana bethu nabazukulu bethu siya emnyango sibheka la shona khona. Sithuka thembelile. Abafazi bayakhala, mina ngikhali namhlanje. Bangena bonke ngiyabavalela kuhle kukaMoses evalela abantwana bakwa-Israyeli. Umbhoshona imali olesifakazi ababalekele kuye bayasinda. Nabo abantwana bami bengena embhoshongweni. Ingozi zokufika ifica ungekho emandleni, ifica udlala ney'mpara, ufica udlala nama-pigeons, uthi uyinyoni enkulu kangaka udlala ney'nyoni ey'ncane. Kuthiwa the eagle flies high on a high altitude. Ihambe yodwa. Kuthiwa isizathu sokuhamba yodwa i-focus. Kuthiwa i-eagle inamehlo ngoba ithelekile. It's not by death ukuthi ibe namehlo ukubona ichwane lenkukhu phansi iphezulu ngaphezu kwamafu. Lithi uyakwazi ukubona ichwane lenkukhu ukuthi leli chwane lenkukhu lihamba lodwa izisithele izoliqhubeka. Ngeke ukwazi ukubona izinto zikaNkulunkulu akubekele zona. Revelation 3. See, ngingumgcini ka-Israyeli. Nginey'khiye usho njalo uba uNkulunkulu sebawona. Uthi lezi zikhiye zinikwe mina mgcini ka-Israyeli. Abesethi besekhuluma athi bonke abakhulayo. Abesethi abavula amehlo athi see, there are doors open. Kuneminyango evulekile. Kodwa kufanele ube nehlo lokhozi. Undiza lapha phezulu kwenkamoya. Ukwazi ukubona ukuthi ubekelwe yini. Umundiza la ngeke ubone phansi. uJehova ambekele khona. Number 2, it trains amakhwane abo. Sekuduka. Sekuduka. Ngithema uma kodwa na 40 gunshots. 50 bullets. Sikushiya amakhwane wethu ngafika i-age room. Umena 11 umena 12 mfundisi ukhuleka. Fundisa abantwana bakho ukukhuleka hayi baba uthesezulu. Fundisa abantwana bakho ukholo nokukhuleka. Ukuze umususo welindlu yakhe ngasabiwa. Udlala nje belindeni makhuleka unenkinga endlini. Ungasuswa wena. Abakhona akho ungasuswa wena njengesikhathi sikhuphuka zazokuhlakazeka. Abantu zinhle oheshe. Ukhona umfazi ukhuleka. Ushindle yakho isemanyaleni. Kodwa ekhona umgcini kaSirayeli. Ongezelo ngalala. Ufa abantwana bakho bengazi ukuthi khona umgcini kaSirayeli. Ongezelo ngalala. Number 2, kuthiwa ikhona lento yokuthi idli iyayitshena niyelizwe. Kuthiwa inyoni eyitshenayo. Kuthiwa yitsheni idli. Kuthiwa ukuze u-overcome fear. Fanele usuke laba abahlebelana. Hawu, wena sikhuluma ngabo-president. We-district ekhuluma ngayo. Hawu, kanjani? Afike athumele uNkulunkulu ingelosi athi uGideon. Namkhumbula uGideon? uGideon was from the smallest family yakwaJuda, ephuwa. Kodwa yezwakala ingelosi yamaZulu ithumele kuye. Ithi warrior. It's right to walk out for. Why uGideon uthi uyaphazama uNkulunkulu? Usho yiphiwa usho mina yimi wa wathi yes wa. Ngoba uNkulunkulu akakubuzi ngalokho yikho nomfundo. Ukubiza ngalokho abeke khona kuwe.
kuzokubiza ngayo-ke futhi. Abantu abayazi into ebekwe kuwe, khohlwa yibo. Into ebekwe kuwe uJehova. Wena balekela kuJehova njalo uthi uNkulunkulu uweni uma kunguwe ishomizi. Kuthiwa ihamba yodwa hayi ngoba inepride, kodwa isifundisa to wave off fear. Ngoba mina abangani abaningi kuzolandela ukuthi ingabazi. Abangani bayakwenza ungabazi. Hawu nathi lapha endlini khona isikhathi sambonisa. Ngeke ngisho ukuthi ubani. Samhlanganyela egqoke ibhitoti ivela ngaphansi kwesiketi esimnyama. Ethi ngiyazizwa ngilula siphilisa ibhitoti. Ezizwa yena uthuli. Wese konzweni ezizikuthulula ngoba sexhothini sihlanganyele sathali akukubalula le ngubo. Uyabona weze konzweni ezizwa ukuthi uthulula ngoba sihlanganyele. Uma njalo ngokubani. Athi uJesu umethe qala ibhizinisi. Athi umngane wakho wayimantshoni yithi saqala amabhizinisi esine-BA. Uzovela uye ukuba uthisha nje uvela ungene ebhizinisini. Ucabanga uqala lephi ibhizinisi uthele inkukhu athi wazini ngenkukhu kwakufuyani ngikhohlwa yilezo zinto lezo. uNkulunkulu methi qala into umethi biza amakhosikazi khuleka khona into yakhe ayihlelile amakhosikazi fanele khuleka. Umuhlala ngavumi society ukuvulisa society ungele polika athi ukubiza amakhosikazi. Ngigqoka amaphilisi mangavumelekile ugqoka imbetelo ngivele ngifaka amaphilisi alibiza uJehova. We are breaking barriers. We are sowing with it. We are going to the higher altitude. We are sowing that mix. Breaking barriers. Sondela ngezwi
kaNkulunkulu ukhulume ngomlomo wakho uthi I am the child of God. I am mightier than everything in the world. Greater is he who is in me than that in the world. Sondele usisitha. Lithi cause masalisondele lithatha ibhikyayo. Libambe imanga ngapha ngemuva ekhanda esiphupho. Lithi kuthiwa idli does not fight on the ground. Ngoba kusiyiterritorial yalo. Hey, man musukuhlala lesiphathi. Bayakuhlaba isongo. Bayakhuluma isongo. Abathandi isongo. Fly. Take off. Uthuye ngapha manje. Imamba. Ibisi imambila. Ibisi inyuka. Ayikhofi. It does not. It does not waste its energy. Ibulalana nesithatha. Kuthi izithe ezinkulu inyoka. Bese kuthiwa inyoni encane ebehlalela uma ihlezi phansi. Kuthiwa zombili lezi idli ayikhofuli. Idli nebhiki. Inomlomo ocijile. Inawo amandla ukuthi ingayishaya. Idli inenyawo eziqinile. Inawo amandla ukuthi ingayishaya phansi. Kodwa yazi ukuthi favor yayo ayikho phansi. On the ground, the favor is in the altitude that is higher and above. And all this does is just to take off. It is your perfume, the edge takes off. It's your perfume, the edge takes off. It's your perfume, the edge takes off. Until the altitude. And in yoga, sing a havelan. It's in yoga, and cutting the person is the day. You are so perfume. All you do, mom, umufika, weshila leta, ufika khona imama, walokubamba usibo. Imama. Ubisunyukela phezulu yenkulunkulu wakho. Uthi baba nami. Unyuke ungena endaweni engcwele. Uthi kangenelisekanga kwangcwele unyukela kwangcwele ngcwele. Ngoba ikhethisela dabula. Ungena uthi baba, ndodakazi yakhe ifikile. Na, usikhulile. Uzobona usikhulile qinasi usindede. Alokhu phendula. Kunezinto ongafanele uphele. Siyazulina phendula zonke. Ezulina yakuniswa. Usuyifundisa ukukhuba umzimba ekhaya. Usuyathiwa njengoba nifikile kwenzeka ukuthi ngokuthi usuyaphendula. Usuphendula. Thula. Take off. Position that is taking off. New position. New location. Like an evening so with faith. Sibabele look how we look on and be so high. Okay, all we do. We must put this in the pencil. We put a city so that one is for the party into it. In your way, see how they can do one to get Yanjana to Sufi bedroom. Woman Amatomas and make a pin family we for me now. How we all come afro yako. Wabu Tanwati, the footy now, footy my shadow now. Ubo calling condo, moving condo. I tell you, see, that's it. I walk when you put on a foot, I said, Bobby Malaiko, you think that I'm more so she interview. Get a toilet and take off. What you going to put up my body to ascend to that table? Take off and put it. When no shinging on dog, a father couldn't have done about Israel. I want you to put my dog as a man. I'm a bono me. Who want to tell you to my interview? Spot from this side of the who has not spirit so quiet. We're not speaking. So I need more man. No more we team. Since you must see TV, the single man. I said, so Luana. Since I look so good to myself, I am coming back. It is just a sit my prayer is that to myself. I know by baby. Yeah, no, let's not let myself. Since I'm a car. Who get in? Mama, busy. Mama, why is it busy?
uyabona la kuvulele khona umnyango, you take off uyobonga. Kuthiwa idli ayidansi la izansi, idansela phezulu. Kuthi inezinto eyenzayo imidansa idli. Wonke zonke inyoni zibuke phezulu, zibukelele, iyehlika iphindisha izansi, iphinde emaceleni. Usiyobonga ke lapho uthi uNkulunkulu wenze nje. Uthanda kakhulu. Siyaphumelela. New position, new location. We are sowing the east with the mind renewed and our faith strengthened. Asisukile endleleni ney'ngane phansi. Asidli phansi thina. Okwetha kukho phansi ukudla kuphezulu. Sidla phansi kuba phansi simangale sibuka uJesu. Sithi uNkulunkulu visipulayo. Siyakhuluma. Hayi ungasali. Ungasala abanye abasezizwe nezinyoni ezincane sebezinkukhu. They've eaten and overeaten. Iyo iphela inkukhu angeke iye phezulu. Ngisho isikhamba. Ibuya phansi ithi baba isindo ungizwe ukuthi phansi. Ayilungisa umzimba wakho. We are taking off. 2026, new position, new location, renewed mind, new position, new location. Susi wait. Susa lezi zinto ezibamba. Afuna abangani, baningi abangani bakho bakufu. Ithatha amathathu nje ngivela la ekhaya. Afuna ukukhuluma ngabantu. Ngeke uzokwazi ithandazelo yakho ukukhuluma ngabantu. Afuna. Iwayisi yakho ngeke isikwazi ukusithatha. Isibele we-altitude uNkulunkulu asizele. Sizo way off the weight so that we can take off. New position, new location by faith. New position, new location. Asali kakhulu. Asali njengabana la ithemba silethemba thina. Elingabonwayo. Elithi noma lidokotela lidiliso silesakhiwo thina. Esingakhulanga ngasapha. Asesabi kufa. Asesabi khaliswa. Asesabi lutho. Sithi kuKristu. Unqali nempheleliso ukhulu lethu. New position, new location by faith with renewed minds. We are taking off. 2026, Natal West District, 800 to my side. We are taking off. Yes, mother. Go get off in a man. See a toll by his sin. See a toll by many months. See a toll by one of our women. See a toll by